Ezinye izinto ungazenza manje kodwa zikujikele ngesikhathi esizayo usunethezekile empilweni. Kunodaba la lwesilisa osibhalele mayelana nento ebuhlungu eyenzeke ebuncaneni bakhe. Lwesilisa igama lakhe uNkabanhle Phakathi, udabuka ngapha endaweni yaseFriday eShoba. uNkabanhle ukhule ekhaya kuyena yedwa ingane, ekhuliswa abazali bakhe bobabili, uMrs Phakathi kanye noMr Gilbert Phakathi. uMr Gilbert ebenefarm enkulu yomoba kanye nepineapple futhi ebeqasha abasebenzi abaningi ukuba bemsebenzele kule farm. Ngo-2000 inkosi yaseShoba ika-initiate umthetho ukuthi wonke umuntu onamabhizinisi endaweni kumele acontribute u-60% kwinzuzo ayitholayo, eyinika inkosi lo mali yena ethatha u-40%. Abaningi khona la esigodini saseShoba bakhononda ngalokho ukuthi inzuzo yabo engaka bazovele beyoyinikelele enkosini, kodwa bakwenza lokho ngenxa yokuthi babeyisaba inkosi ngoba babeyazi ukuthi inonya. Kodwa uMr Gilbert ukwakunqaba lokho wangakuvuma, kwala ngisho inkosi impizela lapho eyayihlala khona imtshela ukuthi kuzoba ngakanani ubungozi mayinqaba lento, kodwa wanqaba. Inkosi yaqhubeka imthumelela incwadi, imkalela nezinsuku futhi imthreatenisha ukuthi mengayenzi lento uzobona. Kodwa uMr Gilbert ukwavele wayishaya indiva lonto, wathi yena ngeke ezeyenze lento uyobakhokhela ngani nabasebenzi bakhe meyizothatha u-60% wonke ewunika inkosi. Qhubekile isikhathi yagcina lento leni ithule. Kuthe ngelinye ilanga uMr Gilbert ebuya komunye umcimbi omkhulu kwesinye isigodi, wahlaselwa abafana abangaziyo, bamdubula washona baze bamhudulela komunye umhosho owukhona endaweni, basala idindilizile kanjalo. Kwathi nje kuseni abafana beyinkomo bambona futhi bashaya umkhosi bamemeza abantu ukuthi uMr Gilbert useshonile. Kwenziwa amalungiselelo, uMr Gilbert wangcwatshwa. Uthe nje sengcwatshiwe ibhizinisi lasala kuMrs Phakathi. Kuhamba isikhathi njengoba uMrs Phakathi elirana leli bhizinisi kwaze kwayilapho khona inkosi imbiza. Uthe meyibabele enkosini namtshela ukuthi umuntu wesifazane la akumele ukuthi erane ibhizinisi. Yona inkosi angeke izikuvumele lokho ukuthi kube nomuntu wesifazane la esigcemeni ozorana ibhizinisi elingaka. Leli bhizinisi leli kuzomela ukuthi alinike yona inkosi. uMrs Phakathi wayinqaba lonto, wathi leli bhizinisi liyifa leyingane zakhe, yena ngeke ezekwazi ukuthi into esebenzele umyeni wakhe kanzima evele inike nje kanjalo inkosi. Inkosi iqhubekile imtshela futhi naye imsabisa ukuthi uzobona mawukuthi akayenzi lento lena ayifunayo, njengoba nje inkosi ibibhizi futhi ithumela incwadi imkalela izinsuku ukuthi ashintshe umqondo. Kuthe nje ngobunye ubusuku kwaqhamuka amadoda ayengaziwe afika ashaya umnyango wavaveka. Athela amadoda meyishaya umnyango efuna ukungena ngaphakathi, uMrs Phakathi wavele wathatha uNkabanhle wamfaka kwelinye igqome lelihlala impuphu likathayela wamvalela phakathi. Lezi insizwa lezi zaqhubeka zawushaya umnyango waze wahlephuka zangena ngaphakathi. Sema ingena ngaphakathi zakugwaza uMrs Phakathi ngomkhonto waze washona. Njengoba nje zimbulala lezi igebengu uNkabanhle, uNkabanhle wavula leli igqomo kancane wabuka lezi igebengu zimbulala uma wakhe. Ethe nje meyihamba waphuma kuleli igqomo lempuphu wabaleka waya kwamakhelwane. Uke wahamba wayobiza umakhelwane imtshela ukuthi kungene insizwe engaziwa zafike zagwaza uma wakhe ngomkhonto zabaleka. Kuthe nje kusenjalo omakhelwane bafonela ihlobo ukuthi azize zizolanda uNkabanhle njengoba sezohlala yedwa kulomuzi. Ihlobo zenza amalungiselelo wangcatshwa uNkabanhle. Uthe nje masengcatshiwe ihlobo zaliyeka leli bhizinisi ngoba zabona ukuthi yile nombango since uNkabanhle wayeke wayisho lento etshela ihlobo zakhe. Ihlobo zakhe zamthatha uNkabanhle zahamba zayohlala naye kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kuSolundi. Uthe nje isahlala naye zacabanga ukumbuyisela esikoleni uNkabanhle, zahamba zayombhalisa waqhubeka wafunda. Kodwa uNkabanhle sesesikoleni wahlupha ezinye izingane, ebonakala ukuthi umuntu oneenga eshaya ezinye izingane, ehlezi enamacala esikoleni. Ihlobo ke decide ukumkhipha esikoleni, zamyekisa nje isikole ngenxa yokuthi babebizwa njalo esikoleni bebizelwa amacala kaNkabanhle. uNkabanhle uthe nje esehlala ekhaya kuphele nje unyaka wodwa, ezinye iziqhumama zasendaweni zacela ukuthi uNkabanhle eyilusele inkomo zayo. uNkabanhle uqhubekile walusela lezo inkomo futhi bemholela kwaze kwaphela iminyaka ewu4. Kulomuzi lona wayelusa khona inkomo kwaba nomcimbi omkhulu kwaze kwadilika abafana bakhona ababengajwayeli ukufika ababehlala eGoli. Khona omunye umjito wayebizwa ngokuthi uVusumuzi. uVusumuzi wayewumfana wala ekhaya omdala. Njengoba nje bekulomcimbi uVusumuzi uyanothisa ukuthi uNkabanhle windoda ekhuthele
esebenzayo lokho ephithizela nje kusukela ekuseni, abanye njengoba bezicwicwici nje bengafuni ukuthinta lutho. uVusumuzi uwabiza uNkabanhle wambuza igama lakhe futhi wamncoma wathi ayi engazuthi uyindoda ekhuthele. Wahamba uVusumuzi wayeyihlobeni kaNkabanhle wamcela khona ukuthi ucela ukuthi ezomshayela isicabha eGoli njengoba yena taxi owner enamatekisi nje eGoli. Nangempela bayanyuka noNkabanhle bahamba baye eGoli. uVusumuzi unomngani eGoli taxi owner ke bahlanganisa iplani nomngani wakhe ukuthi akususwe omunye ubaba. Lo baba lona wayesemdala nje babemeya befuna ukumphuca amatekisi akhe nxa ukuthi lo baba wayinamatekisi amaningi. Lo baba wayempringana ngohlamvu, wayidubula, wayesedubula inkabe eziningi ezayifuna ukumphuca amatekisi akhe. uVusumuzi nomngani wakhe ke baya kwenye inyanga ewukhokhovula kwaMhlaba yalingana ebizwa ngokuthiwa uMehlemamba. Lenyanga bafika kuyona bayitshela ukuthi kunobaba oyi-owner abafuna ukumphuca amatekisi akhe, kodwa manje lo baba lena uyadubula, uneyidumbu phansi. Lenyanga lena ike yacela ukuthi uVusumuzi nomngani wakhe abafike nezinkabi okuyizona ezodubula le taxi owner, futhi lezo inkabi kumele iphathe amagejazo ngoba amagejazo komele ukuthi ebhilwe ngomuthi. Nangempela izinkabi zafika nezibhamu. Zithe mayifika lenyanga lena yathi akuyo komunye umfula owunga lapho eyayihlala ngakhona. Bahamba nalezi inkabi bathe nje mabefika kulomfula yathi lenyanga lena lezi inkabi lena iguqe phansi zibuke la emanzini, mase ziyayicela le ndoda le taxi owner ifuna ukuyibulala, zicele ngokuthi zithi ndoda phumula manje engathi amadlozi akho angakuflathela. Zithe nje mayiqeda ukusho lokho yathi lenyanga lona ayikhipha inhlamvu lezi inkabi ezibhamini zinika zona. Ngempela lezi inkabi zakhipha inhlamvu zanika lenyanga. Zithe nje zinika lenyanga thatha inhlamvu yayibhila ngomuthi. Yathi lenyanga futhi abayibuyiseli inhlamvu mase bedubula la emanzini, bedubule nje ziphele zonke inhlamvu. Nangempela lezi inkabi zabuyisela inhlamvu zadubula la yaze yaphela yonke ikhasethi. Zithe nje mayiqeda yathi lenyanga lena into zayo zitshela ukuthi lezi inkabi zizoshawa ngenxa ukuthi lo muntu eziyomdubula ustrong kakhulu futhi usenezidumbu phansi eziningi, umuntu opringanayo ngokohlamvu. Lenyanga leni ke yacela ukuthi okungcono uVusumuzi nomngani wakhe abafune inkabi esencane engakazi izibandakanye nomuntu wesifazane. uVusumuzi wayibuza ukuthi uzoyitholaphi inkabi esencane engakazi izibandakanye nomuntu wesifazane, kodwa bayitshela lenyanga bazoyithola enye inkabi esencane engazange izilale nomuntu wesifazane. Nakanjalo babuyele emuva. Njengoba nje esasearch uVusumuzi ukwacabanga ukuthi hayi uNkabanhle akaze ngakhuluma nomuntu wesifazane. Ukwamcela nje eceleni wakhuluma naye wambuza ukuthi unaye yini umuntu ahlekisana naye. uNkabanhle waveza ukuthi ever since kwashona uma wakhe yena bewumuntu nje ophila yedwa futhi ongafuni ukuyibandakanya nabantu besifazane ngoba bamkhumbuza uma wakhe kakhulu since wambona ibulawa ngehluku. uVusumuzi kwamtshela uNkabanhle ukuthi kunomsebenzi akumele wenze. Lo msebenzi lona kumele ehambe eyodubula enye taxi owner. uNkabanhle ke wathi yena akazange ezebulala umuntu empilweni yakhe futhi akafisi ukubulala umuntu ngoba lento imkhumbuza ihluko abasenza kuma wakhe. uVusumuzi kwamtshela ukuthi uzothola imali eningi, uzokwazi ngisho ukwenza ilicense. Mawuthola lo mali uzokwenza zonke izinto zakho ufuna ukuzenza futhi sizokunika itekisi uyidrive uyekele ukuba usicapha, impilo yakhe izoshintsha. uNkabanhle kwayicabanga lento, acabanga ukuthi yazi mengayenza lento ebulalele owner impilo yakhe ingashintsha njengoba nawe wayenesifiso sokuthi one day edrive itekisi eyekele ukuba usicapha. Ukuwavuma kuVusumuzi wamtshela ukuthi engakwazi ukwenza lo msebenzi kodwa yena akaze ezadubula. Nangempela bahlela bahamba baye eThekwini bayomfundisa ukudubula uNkabanhle. Kuthe nje uNkabanhle esekwazi ukudubula baphinde futhi babuyele enyangeni. Bathi nje bengena kule nyanga endlini yayo yathi lenyanga lena nangoku umuntu ozowenza lo msebenzi. Kwathi kusenjalo lenyanga yafuna ukuthi behle bekuleli damu abaya kulona kanye nalezi ayinkabi abaya nazo. Bathi befika edamini yathi lenyanga uNkabanhle akaguqe ecelele umlisa lona abazomdubula, esho ukuthi akaphumule manje. Bawenza lo mcimbi
bawuqeda. Kwathi ngelinye ilanga nje kusebusuku bagasela kulomuzi lapho kuhlala khona le owner. uNkabandle wacinga le owner lena badubulana kwaze kwayilapho khona le owner uyayishaya iyashona. Lezi ezinye inkabi zangena zadubula bonke abantu abasegcekeni ngenxa ukuthi babengafuni ukuthi mase bethatha lamatekisi kube nomuntu olandelayo. Nangempela uNkabandle bamkhokhela emva komsebenzi futhi bamnikeza netekisi wayeka ukuba usichapha. uNkabandle wayibona impilo yakhe ishintsha, wabona ukuthi izinto zakhe manje seziyafezeka. Uthe nje sa-enjoya lo msebenzi njengoba nje naye se-drive. Waphinde futhi wathi uVusumuzi kunomunye umsebenzi okumele ukuthi awenze. Wahlala naye phansi uNkabandle wamtshela ukuthi kunomunye umama la erenk. Lo mama lona unamateksi amasha, manje amateksi akhe ayicompetition kumatekisi akhona nje khona la erenk. Nanokuthi lo mama amateksi akhe ayaqashwa kakhulu ilezi inkampani ezinkulu ukuthi etransport abasebenzi. Futhi amateksi akhe asebenza as staff einkampanini eziningi and lonto le iyabacasula ngenxa yokuthi lo mama lona uyicompetitor. Futhi amateksi akhe athandwayo njengoba nabantu bancamela ukugibela wona, bafuna ukuthi vele bemgudlule emzileni. Nanokuthi bafuna ukuthi lezi inkampani lezi mawukuthi badubula abasebenzi kanye no driver zizovele ziwithdraw ekutheni zibe nama contracts nalo mama lo. Kwenzeka kanjalo bamnika umsebenzi kanye nezinye inkabi. Kuthe ngelinye ilanga elilodwa nje itekisi lalo mama le driver womunye umbhemi lithe nje maliphume egarage baqhamuka uNkabandle bafike bavulela inhlamvu. Kuloso sibhicongo leso kwashona abantu abaningi, kwasinda nje abantu ababili ababelimele, no driver naye washona kanye nabanye abasebenzi ababesebenzisa le transport lena kalo mama. uVusumuzi wayeyitshela ukuthi emva kokwenza lolunya inkampani zizo-withdraw ziphume kule transport lo mama ngenxa ukuthi kobe kufe abantu abaningi abangabasebenzi. Inkampani angeke zikwazi ukumelana nerisk, kodwa inkampani zaqhubeka zisebenzisa amatekisi lo mama ukuthi kutransport abasebenzi as staff, and nabantu baqhubeka bagibela amateksi akhe lo mama kanye no driver futhi abazange beze bebaleka. uVusumuzi lonto yamcasula kakhulu, wabona ukuthi isu lakhe alisebenzanga kanye nomngani wakhe. Badecide ukuthi vele bemgudluze lo mama kuze ezophuma emzileni. Ukwaphinda futhi wabiza uNkabandle wamtshela ukuthi lo mama lona kuzomela ukuthi bemgudlule. If bephumelele kulowo msebenzi uzomnika nje itekisi ukuthi kube ngelakhe lele bel drive. Nangempela uNkabandle waba convinced, wabona ukuthi izinto zakhe ziyaqala manje zaphendleka, nakho esezoba netekisi. Lo mama nje kuthe ngelinye ilanga ephuma emall bagasela uNkabandle kanye nezinye inkabi bamdubula washona, futhi bashiya inothi ethi phuma emzileni. Wajabula kakhulu uVusumuzi ukuthi umsebenzi wakhe ufezekile. Then ikhamba isikhathi nje ngelinye ilanga eyibuyela kumngani wakhe uNkabandle, wazamazama ezinye insizwa zamdubula angazazi, waphaphalaza itekisi yaze yoshaya isihlahla esikhotheni. uNkabandle wavele wabaleka wathi galo yiphuka ngoba wayengazi ukuthi kwenze njani. uNkabandle wayicabanga lento, wabona ukuthi hayi manje bafuna ukumbulala njengoba wayazi ukuthi erenke umuntu uyagudluza nje ningazange nize nixabane. Ukwahamba waya komunye ubaba owayehlala ePietermaritzburg owayevunyiwe ngomuthi wokukhendla futhi nokuqinisa umuzi. Wathi nje mayifika kulo baba wamtshela ukuthi usebenza embonini yamatekisi, manje baningi abantu abafuna ukumgudluza kule mboni, ucela ukuthi amqinise ngesigqabo sokuthi engashayeki ngohlamvu, eqine futhi naye ekwazi ukudubula ezibuyiselele. Lenyanga lena yathi ngizokuqinisa ngomunye umuthi obizwa ngokuthiwa isikhala. Lo muthi lona uphekwa nazo zonke izikhala, omese, izipikili, isibhamu esikhishwa inhlamvu. Amanzi akhona komele ukuthi ugeze ngawo futhi ucatshwe. Lo muthi lona unamandla kakhulu ngenxa yokuthi umuntu uma ephethe isikhala efuna ukukubulala uzothi nje methi uyaqala ubhekisa isikhala sakhe ngakuwena evele ebone kunabantu abaningi abakugadile abaphethe ibhamu, lapho yobusunyamalala wena mase uyamdubula. Hayi ngoba futhi usuku usunyamalele, yena angabe sakubona nje vele ebone sekublank emehlweni, kodwa usukukhona lapho esigamekweni. uNkabandle wawuthanda kakhulu lo muthi, wabona ukuthi uzomvikela since ebhekene nalenkinga. Lenyanga leni kuyabilisa lezi ikhali lezi, yasakageze yamgcaba yamnika lo muthi lona, yathi uqinile manje angeke besakwazi ukumgada. Njengoba nje esegeze ngalo muthi
ukwafikela ukunyanya, wafikelwa yiqunga laleya nkosi eyabulala abazali bakhe. Wabuyela emumva eFriday shop ephethe isibhamu eyobulala leya nkosi leyana eyabulala abazali bakhe. Wathi mayifika khona wafica sekuyindodana yenkosi eyayisiphethe. Wanje mayifika khona wafika wavulela ngenhlamvu kuma bodyguard ayigadele inkosi kanye nalobaba lo owayeyinkosi okuyena owabulala abazali bakhe. uNkabanhle wazizwa engcono ngoba wayibuyiselela, noma nje wabulala nalendodana yenkosi engahlangani nalokho, kodwa wazizwe engcono ngesenzo sakhe asenzile. uNkabanhle uqhubekile kule mboni leyamatekisi futhi bamzama kakhulu, futhi naye gadle babulala njengoba nje wayeseqiniswe yilenyanga. Kuhambe isikhathi kwathi nje ngelinye ilanga eyiphumele emolo wabona enye intokazi eyayibizwa ngokuthuze Khethelo Ntuli. Le ntokazi wakhuluma naye njengoba wayengazange eze benentombi. Washela wazama, kodwa le ntokazi yayibukeka iwumuntu ophansi ngoba yayikhuluma naye kahle njengoba yena wayengakwazi ukukhuluma nomuntu wesifazane, kuwumuntu nje owayeyidlapha. uNkabanhle kwayithatha inamba yale ntokazi, baqala bakhuluma bafonelana. Le ntokazi lena iqalile yamemela esontweni uNkabanhle, kwaze kwayilapho khona uNkabanhle uyayizela esontweni ngoba bese seyithanda le ntokazi futhi sebethandana. Kuthe nje sebethandana noNkabanhle senethezekile, wayixoxela le ntokazi impilo ebekade iphila uNkabanhle nokufa kwabazali bakhe. Le ntokazi lena yadabuka kakhulu ngento eyenzeka uNkabanhle. uNkabanhle washintsha njengoba nje bekuwumuntu eyesontweni futhi wayibona impilo ebekade iphila ukuthi iyabheda. Okwayinikela esontweni wabhabhadiswa futhi washintsha yonke into ade yenza. Ukwadecide ukuyeka manje lo mkhakha wamatekisi njengoba nje le ntokazi limthembisa ukuthi izomfaka kumathenda kubo cleaner, akashiye kule mboni amatekisi njengoba nje kuchitheka igazi. uNkabanhle uthe mase seshiya kule mboni yamatekisi wabuyela kule nyanga lena ukuthi ifuna ukuthi imkhiphe kulesi siqhabo lesi eyayimfake sona sokukhendla sokuthi engadubuleki, kodwa le nyanga yamtshela ukuthi lento lena uzoze efe nayo njengoba nje yamfaka lesi siqhabo seyithunzi esimvikelayo ukuthi engadubuleki. Lezi ithunzi lezi uyoze angene nazo egodini. Kuthe nje ekhuluma nalenyanga lena eyincenga ukuthi ayimkhiphe lezinto, lenyanga vele yavuka ngolaka futhi yamxosha yathi akahambe lana, yona into masiyifakile ayikwazi ukuyikhipha. Ke baxabana nalenyanga. uNkabanhle wabuyela emumva wathi akayekele yena uzothandaza uNkulunkulu, uzomsiza ngalezi ithunzi lezi amfaka zona. uNkabanhle wathandaza njalo ethandazela ukuthi iphume lento kuyena njengoba nje lenyanga yathi masufake lezi ithunzi lezi ayiphuma. Kodwa lezi ithunzi lezi vele zashintsha wayibona ngusinje ngoba nje yena bengayiboni. Bekuyinyanga yamtshela ukuthi umuntu okhipha isikhalo uyena oyobona lezi ithunzi. uNkabanhle bese seyibona lezi ithunzi, eyibona zishisa zimeduze kwakhe, zishisa njengebhodwe liphekwe insimbi noma yishisa njengehit. uNkabanhle ebethi mayihleli lezi ithunzi eyibona ziseduze kwakhe eshe ejuluka noma ngabe kuthiwa kuyabanda. uNkabanhle ucela usizo njengamanje, ucela usizo lomuntu ozomsiza njengoba nje uthandazile kakhulu, kodwa lezi ithunzi ayiphumi. Ubone ngazuthi uNkulunkulu naye akamsiza. Ucela usizo njengoba beqhubeka ethandaza, kodwa lezi ithunzi lezi ayisuki, ziyamshisa noma ngabe kuthiwa kanjani kuyabanda. Yena nje uphila ngokushiselwa. Mayibuza abantu ukuthi bayayibona yini lezi ithunzi, bathi abayiboni. Ngiyacela ukuthi nixhumanise uNkabanhle nenyanga engakwazi ukumsiza ukuthi imsusele lezi ithunzi njengoba sezimkhathazile empilweni yakhe since eseyishintshe impilo ebekade iphila. Ngiyacela ukuthi nicommente ngendlela kahle, nimfakele inamba nje kuma comment enyanga engakwazi ukuthi exhumane nayo elaphe yonke lento leni simkhathazile empilweni yakhe. Ngiyacela niqhubeke nilike, phinde futhi nisubscribe, ni share, ni comment. Ngiyabonga.